yezemfundo kulo msakazo Ukhozi FM, SABC Education, enriching minds, enriching lives. Ake sixoxe nothisha omele inqwaba yothisha besilisa abayisibonele sihle emaklasini abafundisa abantwana, okuthi uma siba mhlambe kuzo lezi inkulumo zezemfundo sike sithi onjani uthisha oyisibonele sihle, onjani uthisha oyintandokazi kubafundi, onjani uthisha omuhle obonakala ngokuthi abe umholi, ungumholi esesikoleni noma ephumile. Ngicabanga ukuthi ikhona la esizodinga khona ukuthi sibachoma uphaphele igwalagala noma bafowethu bobhuti bobaba nikhona ningabafundisi educators ezikoleni ezahlukahlukene, sisho ukuthi siyabonga. Oba representayo ke namhlanje sinomnumzane noma udokotela uKW Sibiya owaziwa ngodokotela wezibalo. Sike saba naye masizokhuluma ngeKWV, uzosikhumbuza ukuthi konje ngabe yini iKWV. Ungisekela thisha omkhulu, deputy principal, aphinde abe uthisha wezibalo imathematics embuso wabathethwa secondary. Sabamukela dokotela wezibalo, uyaphila kodwa baba ngibingelele kakhulu kuwe, ngibingelele nakubalaleli bonke emakhaya baba, kuyintokozo nje kakhulu mhlawumbe ngingabashiye kakhulu othisha esisebenza nawo lo msebenzi. Ngiyakhumbula nje enye group yothisha ku Facebook okuthiwa i-Teachers Forum, bathe nje ungalenzi iphutha baba usibingelele. So ngiyababingelela nje bonke othisha ngoba siyazi kakhulu nanokuthi nisinike ithuba elihle kanje singothisha besilisa, ngoba ngathi isikhathi esiningi sisizwe kakhulu ngathi kuphakanyiswa laba abanye, hayi ukuthi sengiyapolitika, kodwa nje masiphinde nathi sithola ithuba lokuthi nje ake khuluma nothisha ngisho lenye igender ngiyibona ngathi yona kuba kakhulu kuyona. So nje mani phinde nisinike ithuba nathi singothisha besilisa, siyathobeka kakhulu. Asiqale la sodobo ugcina ukufika wawuzositshela ngeKWV, kwakunama winter schools, yahamba kanjani? Usasitshela konje kodwa futhi ukuthi yini iKWV? iKWV kafushane organization esiza nje abantwana with maths and science, okunama centers, more than 36 centers around KZN. Ephinde ibe ne boarding house ehlala amantombazane nabafana ngokuhlukana, ephinde ibe ne upgrading abantu abalungisa izifundo. So nje kafushane sibe nama WhatsApp groups amaningi alekelelana nothisha kakhulu, ngoba siyakholelwa ekuthenini kulesikhathi samanje itechnology sikhona. So ke abantwana siyakwazi ukubafundisa. Uma ungena nje uthi KWV Education, ungena ku YouTube, uyakwazi ukuthola ama lessons amahala, uyakwazi ukuthi singothisha share ama documents umuntu awenza, ngoba siphinde sakhe nama documents asesize kakhulu. In fact sekukhona ngisho ama study guide umuntu asenawo we-maths ngoba iyona ikhonze kakhulu, kodwa ke ne-physics nawo akhona ama-study guide iy'kole ey'ningi ziyawathenga ziyawasebenzisa. So nje kakhulu baba umsebenzi wethu ukusiza abantwana with maths and science. And ngingakushike lokho ngoba to-indicate ukuthi ngaye sake safika kune-camp yahamba kahle kakhulu, and lokhu ngiwatholile ama-calls kubantwana esasinabo ngoba sasinabo 7 days. So ngabathi iyabonakala kakhulu imiphumela, ngoba into eyenzakalayo kuma-camps sisuke sikhava umsebenzi we-term. So ke kuthi mabevula izikole beye ezikoleni abantwana kube ukuthi sekubalula ngoba basuke sebenza i-revision. So ke ngikhuluma nomunye umzali nje uthi eyami ke manje ayisahluphi, ithi iyona efundisayo, ithi ifundisa abanye ngoba bethi beyifunda lento kuba ukuthi sikhaviwe thina sesithintile. Kuyazwakala, siyabonga kakhulu. Ayisingene kuloko esizokhuluma ngakho namhlanje. Wena Sotobe dokotela, unguthisha odume ngelika dokotela wezibalo, kuyavela futhi ukuthi usuhlonishwe kaningi ngomsebenzi wakho, kade usikhela phezulu nje ukuthi senizeni nibe nama study guide enwakhiphile. Ungasibeka esithombeni ukuthi konke lokhu kuqale kuphi, ngoba kuyazwakala ukuthi ubizo lwakho lolu futhi imisebenzi yakulandela usaphila. Baba kushuthi nje kafushane uqinisile mawusho njathi kuubizo umuntu wazama ke saqala ngangifuna ukuba udokotela, kodwa lona impela ojovanayo. Kodwa ke izimo zahamba zangalunga ke ngagcina sengena ngapha kanti vele kwakuyinto engangithanda ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngisesesikoleni, esikole sami ngafunda kuSebiva Combined School le emakhaya eJozini. So ngilapha engafunda khona, so ngangithanda ukuthi mangisifunda nabanye ngibe phambili ngibachazele.
So ke kwase kuba ukuthi mase ngigcina ke sengifunda lapha University of Zululand ngadibana ke nobaba Mabaso ufundisa la eMangosuthu manje imaths. So ke wayithanda nje indlela engangifundisa ngayo ngoba wayethanda ukuthi imaths siyipresent. So ke ngagcina ke ngoba ngisho igama ka KWV lebesikhuluma ngayo ama initials zami KW kodwa wagcina se-EduV ngoba wathi kwahla kamnandi njengewayini KWV. So uyagcina isingena kanjalo ke KWV education ukuthi masifundisa sesithi into esifundisayo ayehle kamnandi umntwana akuthi noma imaths inzima kodwa thina sifundise ngendlela ezomenza umntwana ayibone ukuthi hayibo yazi yamnandi imaths. Igcina sisho njalo ukuthi sasingazi ukuthi imaths imnandi kanje ngoba ngisho sifundisa uma kune free period na kanjani umntwana usuke ezosilanda noma ezongilanda ethi i-period yakho manje sicela ukuzofunda ngoba siyenza imaths beyithanda ngoba into ekhona kakhulu okwenza ngathi ngangena kakhulu lento ye-teaching ngangifuna ukulungisa le stigma esikhona abantu abanaso into esakhula nje sonke sazi ukuthi imaths inzima and into esekhona namanje kodwa into esizamayo ukuthi ke indlela esifundisa ngayo asikhiphe lento yokuthi imaths inzima. Bayabeza bethu abantwana bethu hey imnandi eklasini inkinga mase kubhalwa. So ke umuza umntwana ngoba ngiyenze ngithi mangibahleka ngithi mina hawu esazi lakho la seklasini unama total wena njalo nje kwi class work kodwa inkinga masobhala. So ke izinto ke sisuke sizenza ke njengoba sisuke sinama class esambe sikwenza ukuba train abantwana ukuthi kahle hle ukulungisa kanjani lento yokuthi ugcina ufunda uyi-understand into kodwa masobhala bese uyafeyila. Yini le ngoba ngiyazi awungabazi lokho akubonakala njengokuyiqhayisa noma ukuyishaya isifuba ukuthi uyintandokazi kubafundi ngisho nakoza kwenu. Yini le yenza ukuthi ube nakho lokho njengoba sithi nje uyisibonele sihle sikathisha wesilisa ikakhulukazi kulezi zifundo ezifundisayo? Okwenza kube njalo ngathi okokuqala indlela noma engifundisa ngayo ngoba ngiyangikholelwa ukuthi umntwana masimfundisa azame ngayo yonke indlela ukuyenza indlela engifundisa ngayo ibe more practical. Kusho ukuthi sizama ukuyidemonstrate. Yabona nje kimi ngisho bekhuluma ngebhola umuntu mayegxuma ehead ibhola kimi umntwana ngimtshela ukuthi sikhuluma nge-turning point, sikhuluma nge-maximum turning point, that's a y value of a turning point. So ngizama ngayo yonke indlela ukuthi indlela engifundisa ngayo asidemonstrate. Ngeke ngakhanda nje enye challenge ukuthi abantwana abangakhulumi nge-challenge abafake ne-challenge kube ukuthi iveze imaths phakathi. So ke sidemonstrate bese kuthi kakhulu kwangenza umuntu ngoba sekuvezile nje ukuthi ke sengibuye emazweni amaningi mhlawumbe amazwe more than 4 engibuya kuwona kulonyaka nje bengise Canada ngathola i-award khona ngaba se-New York ngaphinde ngaba se-Dubai ngisho nje this year kodwa kule minye iminyaka ase more than 9 ama-international awards. Yes ayikakhulu ngekhathi ze-COVID nje thina sasilokhu sehla senyuka ku-Dubai sibele ko-India. So indawo ngoba ngisho namanje umuntu usaqhubeka nje ngizoba se-Turkey next month bese kuthi ngoNovember ngibe se-India futhi 14 days lapho esuke sihlangane khona nothisha abanye sidiscuss ama-challenges nabo besho ukuthi bona benza kanjani sishare nokuthi sisuke sifunda kakhulu ukuthi amanye ama-curriculum kwamanye amazwe bawenza kanjani. So kafushane ukufundisa abantwana ukubaculisa njengoba usuke ubone uma ungena kuma-internet manje noma kuma-socials uyabona ukuthi abantwana ayothisha abaningi bayaculisa. So ke lapho engaqala khona-ke nje kakhulu ngoba ngangikholelwa ukuthi abantwana bawuthanda umculo. So ke khona amanye ama-steps abantwana bagcine sebewakhohlwa kodwa uma uwacula kwenza ukuthi umntwana ashesha ibanga yonke lento. So ke ngisho na kwi-physics kunama principles noma kunama definitions sasivele sithi uma uwacula yabona nje khona ithi acid is a proton donor. Sasithi masivuma nje sithi acid is a proton donor. So umntwana abone ngempela ukuthi hawu lento angikwazi ukuyikhohlwa ngibe ngicula. So ke sasesikholela kakhulu namanye ama steps makhuluma kuyi-maths like nje mabefunda ocalculus ukuthi mawufuna i-turning point uyaderive equal to 0 substitute back to the original. So umntwana wenza ukuthi noma efike ephepheni mathiwa calculate i-turning point kwi-calculus avela acule kancane kodwa sesisho ukuthi ungagcina umntwana esecula ku-exam kodwa nje ngokwenza njalo kwenza ukuthi umntwana ayithande. Nothisha abaningi ke sebesithathile leso strategy and kuyajabulisa ukubona ukuthi baningi abasebenzisayo esibigcina sibe isibonelo kubona ukuthi asekuba lula nokho noma sinakho ukuthi umuntu aphinda indicate ukuthi akungabi ngathi sekuyaculwa kuphela ngoba khona abanye basuke behlanganisa ingane kuvele kusha ingoma nje kuze kusekuseni. So ke kanti into esishoyo
ungacula mase bekhathele mase ubafundisile usufuna ingene kahleke lento bese uma uyayicula ke kodwa hayi ukuthi ukufundisa kucula powerful umculo kakhulu ngoba into yokuqala ukuthi abantwana bayawuthanda wenza ukuthi umuntu angawukhohle ngiyenza ngithi mangikhuluma nabo ngithi ngisho washa ibhodo uma intombazana thana uwasha uyivuma lento izokwenza ukuthi igcine ingene umntwana azagcina engayikhohle. Dr. Sibiya siyabonga kakhulu kuhle konke lokhu nami ngiyafunda. Wena nje unguthisha uphinde ube yisekela likathisha omkhulu esikoleni. Imvamisa abantu kuwena abanogqozi kanjena nento abavamisile ukuba abantu abayekelelayo ngishabe kuthiwa akuyona into mhlawumbe abanekhono kuyona ba abantu ngaso sonke isikhathi abafuna ukuba busy ngabe sesontweni semphakathini kuphi nakuphi ake sithi ukuphuma kancane esikoleni ke sisabalale nje nawe nempilo yakho nezinye izinto obuye uzenze ngoba kuyabonakala ukuthi ungumuntu okhuthele oyifakayo intshisekelo yakho ngisho nalakhona othi hayi angiqeqeshiwe ngaleyo ndlela kodwa ukhona umehluko engawenza. Yes baba kushuthi mas usho lapho njengoba uyiveza ukuthi masiphuma kancane ukubheka nje emphakathini into kakhulu ke mina engiyithandayo ke nje ngisho noma ngikuphi okokuqala yikho ukumotivate abantwana nginakho ukuthi emasontweni amaningi bakwazi ukuthi bengibize ngizokhuluma nabantwana ngoba kwesesikhathi ukuthi umntwana ngabe uyaphasa okokuqala akekho motivated akazi nokuthi nje obefunda ufuna ukwenza yini ayifunayo so ngisuke ngikhuluma nabo kusesikhathi ukuthi amanye ama questions basaba ukwabuza kubazali basaba ukubuza kothisha kodwa mina ngiyakwazi ukufika khona ngifike ngikhulume nabo bese kuthi ke phela umsebenzi ukhona ke wasesikoleni okukhulu kakhulu ke mina ngabe sengivulele yami organization eceleni ekwazi ukuthi ilekelela abantwana ngoba kuleyo organization nje okokuqala engakwenza nginothisha engibaqashile abakhona abasebenza khona full time ngoba siyazi ukuthi amathuba omsebenzi awekho so ke lenkathi ngitrainer labothisha ngibanika lama skills bese bekwazi ukuthi bona bedlulisele kwabanye ke befundisa abanye abantwana ukuze ngoba phela understand ukuthi umuntu ekhona nje ngeke sigcine sikhona njalo so sigcina sidlule la emhlabeni so akufanele sithi masidlule bese ethi hayi kwakukhona uDr Sibiya so wahamba nayo yonke imaths yakhe so futhi sikwazi ukuthi ke ushiye nephakade la yes kube nabantu abuthi ngoba ngisho izingane ziyakwazi ukubona ukuthi lo mayifundisa noma engaphansi engekho ngaphansi kwami kodwa usebenzisa imethod efanayo so yilokho ke ngikwenza ukuthi bese okunye futhi engabe ngak-add baba kubaleka kakhulu engabe sengikubona ukuthi sinabantwana abaningi umuntu agcine enza ikhoza angayithandi ngeza sokuthi wafeyila ingakho ngabe sengiqala into ukuthi ngenza iupgrading silekelele bonke labantwana ukuze bengagcina umuntu esenza ikhoza angayifuni kube ukuthi uyakwazi ukuthi aphinda kubuye kithi simlekelele ngazo lezo zinto so kakhulu lezo zinto engizenzayo ama extra classes nje kakhulu ngoba asilali nje baba ngoba ngifika la ngiphuma eclassini nje ngena njalo ngo5 ngiphume ngo10 ebusuku so every day njoba kuyiSaturday nje kusasa seNewcastle Saturday sescourt abanye baseSteng abanye bala eDurban so nje sambela indawo nje ngokuhlukahlukana. Imvamisa abantu abavamise ukuphaka baye bakuthole kube nzima ukufunzwa. Yes. Abantu abafunza abanye mase kufunzwa bona bavamisa ukuthi bangasitholi mhlambe isikhathi noma kube nzima wena ikuphi la ugcwaliswa khona ireplenishment yawo bonke lokuhle le virtue enhle oyidlulisela kubantu usuku nosuku isacrifice engaka wena uzithola nini uloleka uthola amandla amasha ukuze uzokwazi ukuqhubeka ube ulo Dr Sibiya ufunakalayo ifihlo abenkulu ke kakhulu babe ngibuze nje abanye ngikumuntu kakhulu okhonze ubuye enkonzweni baba kakhulu so yilapha ngiyangeza ngithi noma manje ngiyasontweni ngiyangeza ngibhale nje lapha mangifaka isitethi ngisawulanda amandla so amandla la engwathatha khona kakhulu bese kuba ukuthi ke okunye ngikholelwa nje ukufunda noma ngabe umuphi umuntu even labe esengibakhulisile esengibafundzile ngoba ngiyangithi mina kuyethiwa ngisho ugobela ithwasa gcine selihamba manje ezodlula ugobela so ke ngisho bona labe sengibatrainile mina ngiyakwazi ukuthi ngihlale nabo phansi manje ngithi kubona no ake ngihlale phansi ke ngifunde kini ukuthi nina nithini ngoba ngiyangithi mangibatshena ngithi angisho ukuthi hamba ukwenza lento engifundisa yona kodwa ke faka nezakhe indlela nawe bese ukwazi ukuthi ke into umuntu ayifundisayo ibe mnandi kakhulu kodwa ke kakhulu baba le ngishile ukuthi kakhulu amandla mina ngiwathatha lapha emkhulekweni lenzeke nje iviki liphele ngingayanga kwi prayer yes la ngilanda khona amandla 9 minutes before 10 sino Dr KW Sibiya we KWV
uthisha oyisibonelo esihle sothisha noma abafundisi noma ama-educators esilisa ngalenyanga kaJuly esifisayo ukuthi siyabonga nisibonelo esihle bebaningi kangaka sithake silethe yena kade usitshela ngalamazwe amaningi osawahambile ngiyazi asazoba maningi kodwa sitshele kakhulu ngemhlomelo ngeindondo la ohlonishwa khona ngeke uyibale zonke ngiyazi mhlawumbe eziningi kodwa lezo nalezo nje ongakwazi ukusitshela zona ngicabanga ukuthi ke ngesupport baba engithola kubo othisha nje nanomsebenzi umuntu awenzayo dala ke yaqala njengoba bathi ngibala ukuthi kulonyaka ngibe seCanada bekwi most influential educator ngoba baningi abantu ababukela kimi ngokomsebenzi umuntu awenzayo ngaphinde ngaba seCanada eNew York bese kuba seCanada ngase ngiba seDubai eDubai kakhulu lapho kusohlangene khona othisha abaningi ke ngokuhlukahlukana ngicabanga ukuthi ke okwenza ngoba about 120 countries asuke khona so nothisha ilapho ngeke ngibone khona ukuthi khona amanye amazwe asafundisa ngisho imaths ngesizulu noma ngithi ngelanguage yabo la ngibona khona abanye bayayiqhatha ngempela ngelanguage yabo ngoba ngisho sihlangene nabo kusuke kukhona interpreter akayikhathazi nje ukuthi kuhlangana abanye othisha bese ikhuluma olunye ulimi ikhuluma lwakhe ukuhamba neinterpreter so kwamanye amazwe bese kuthi ke ngaphinde ngareceive awacisha u3 from India and eDubai ke khona se4 eDubai futhi ngihlala eDubai sokwafana nasekhaya nje ngoba umuntu uhlala iBurj Khalifa nje le yani isukangena kuyona asihlala kakhulu kuyona phela masifike ye kodwa nje umsebenzi waqala ngo2017 ngoba ngaqala ngayithola khona la eSouth Africa yakuse Gauteng kwaba ngathola eyokuba ubest man kwi-department kwi-education so la kwakuhlangene khona abantu besilisa kulama provinces ayi7 so ngakwazi ukuthi ke ngibashaye ke lapho nakhona kwakuvote bona ke othisha ukuthi no ngibaqinisekisa ukuthi mina then kwase kusuka ke ngase ngiya ke kulamanye amazwe kodwa kumnandi ke 2022 ngengaba seNairobi eKenya Africa so ilapho engajabula khona ngoba ngiyangithi umuntu angagcina phela avele ngakubo noma lebe seqeke Africa so ngajabula kakhulu ngoba ngayithola lapho eAfrica sihlangene nabantu balapha eSouth Africa so kwangijabulisa kakhulu siyakubongela sengathi ngaqhubeka njalo nje zande zibe ningi lezi indondo hayi futhi nawe kuyakukhuthaza ngoba akusho phela ukuthi usomandla ngaso sonke isikhathi ohlela uqhuqhuzelekile Dr. Sibiya ukuthi ngiyongena lapha eklasini ngiyokwenza ukuthi kwesinye isikhathi kuyakukhuthaza nawe makuthiwa nakho wenzekala kakhulu ngoba kwenza ukuthi kukhomba ukuthi abantu bebone ukuthi umsebenzi omuhle ukhona umsebenzi omuhle engwenzayo nanokuthi kwenza ukuthi nami ngibone ukuthi hayibo kusho ukuthi angiqhubeka abantu bayayibona lento ngoba kusesikade ukwenza into okungabikho umuntu okurecognizeayo siyazi ukuthi othisha umsebenzi ongathi ubukeka nje kodwa ngendlela okwenzeka ngayo abantu bethi no nayi award noma ngenayo imali ngoba abanye basuke betshela ukuthi esesibulela imali masilokhu siyale isuke ngekho imali esitholayo kusuke uthole nje award ukwazi ukuthi ke ubonge ngayo recognize ngifisa kulesigaba sokugcina ukhuthaza abanye othisha mhlawumbe khona othi Dr. Sibiya ngiyayazi maths anginankinga nje nayo kodwa manje mangibuka iclass noma abafundi engibafundisayo akukhombisa ukuthi ngumuntu oyaziyo yini le engilekha kuyona neyenza ukuthi mhlawumbe abafundi bangabi nogqozi mabezongena eklasini lami ngizithola mhlawumbe sengiba nokuzingabaza ngibe nginesiqiniseko ukuthi ngiyayazi lento bengenza isibonelo nje ngeMaths khona ongakusho koza kwenu ngasakhathaleki ukuthi abesilisa bonke nje kanye nabesifazane kukhona kakhulu ngicabanga ukuthi okokuqala mhlawumbe engakayi kothisha kwi-South Africa nje yonke ngicela kakhulu ukuthi beba recognize ngiyakhumbula nje ukuthi mina okwangiqhuqhumezela ngeke ngathola enye award from uKing Cetshwayo kubaba uNtuli upremier wethu manje la eKZN engirecognize ngomsebenzi omuhle so ke okokuqala yikho ukuthi thina singasibothisha laba ngesibothisha ukuthi othisha siba recognize ngomsebenzi abawenzayo kodwa engifisa ukusho othisha okokuqala noma ngabe yisiphi isifundo okubalekile ukumotivate abantwana uqala ubawina abantwana ukwazi ukubatshena ukubaleka kokufunda ngoba uthola omunye kwakhula nje kuthiwa hayi hamba ufunda uthola akayiboni yonke lento ibalekile so oqala ukumotivate ngoba akafundiseka umntwana ongekho motivated kusho ukuthi ngisho ukuthi kothisha okubalekile ukuba motivate ubenze bekubona ukubaleka kwalesifunda abasenzayo so umsebenzi osuku usulula kakhulu njengoba ngisho ukuthi abanye basuke ukuthi nje phoqa umzali ukuthi akaye esikoleni ingakho ngisho kunama extra classes uthotha akezi ngeza sokuthi akekho motivated kahle hle akayithandi kwale math bese kuba ukuthi okunye ukukhi
ukwenza uthisha isifundo nesifunda sifundisayo asenze sibe fani, sibe interesting, si-enjoy. Kungabi ukuthi eklasini ku-tense sesithi nasidlala nabo abantwana ezothi umntwana ngiyafisa ukuthi nowami uthisha ngabe ungenza ngikhululeke kanje, ngoba lenkathi ukukhululeka kwenza ukuthi umntwana akwazi ukukubuza noma ngabe yiphi question afuna ukuthi ayibuze, ngoba wenza i-environment eklasini ibe mnandi. Kungabe ukuthi mase ngena i-period yakho ezothisha vele umntwana athi we nangoke, so akube ukuthi-ke afise ukuthi mase kuphela i-period ethi hhayi ngicela seungaphumi ngicela uqhubeke, so yilokho esikushoyo. Yeah. Sesivala bakhona ongafisa ukubabonga nje kulokho kuhle ukuthi njengoba ubizwa ukhozi nabanye bayakubiza, uyahlonishwa endaweni ezahlukahlukene kwi-collective effort, umsebenzi ohlanganisiwe abantu abaningi abaphose esivivaneni ekutheni ube yilo Dr. Sibiya. Bakhona kakhulu. Ngicabanga ukuthi oqala othisha bami obviously ngisakhule ekhaya, isikole sami bangikhulisa kakhulu, kodwa nje kuze kuqale yonke into iqaqeke kakhulu ubaba Mabasa ngingamkhohlwa uyena gobela wami ke sewudokotela naye la eMangosuthu, so uyena kakhulu wangikhulisa ngaze ngafika kule level engikuyona. Ngiyathi noma ngiyapi angimkhohlwa ngoba ngisho mangiyobizwa kwezinye izikole ngihamba naye afika kwazi ukuthi naye afika agalele ngoba ngisafunda kuye namanje. So yena kakhulu ngombonga, bese kuba ukuthi abangifundisa e-university bonke nje abantu ngiyababonga kakhulu. Ngisho nabanye othisha abanye ngoba uthola abanye bangibuza bakwazi ukuthi bengibuza nami ngiyakwazi ukuthi ngikhule beze bengiphushe bengenza ukuthi ngibe lo Dr. Sibiya nguyena manje. Ne-Teachers Forum. I-Teachers Forum angikwazi ukuthi masilapha Facebook baningi kakhulu and into emnandi sesihlangane nabo uthi sesihlangane sonke sikwazi ukuthi sishare. Kodwa ngeke ngikhohle kakhulu othisha bami lapha under i-KWV education, angikwazi ukubakhohlwa abantwana bami lapha ngoba sine boarding house. Siyazi ukuthi akulalwa, kune camp nje ezayo abakuzoba ama-holiday ezobila eDurban, phinde kube ne-study leave. Othisha nje siyacela bebakhulula abantwana. Khona i-study leave engiba naso mhla ka-2 October 2015 lapho ngisuke ngihleli nabo 15 days ezikoleni zabo, basuke bezocela nje beze. Sisuke sifunda from 8 ekseni to 10 ebusuku, so abakwazi ukumisa la grade 12 kuphela kusuke konake, but lamanye ama-grade nje akhona makuvalwa nje 22 to 29 September. So besinabo bengaliyeki lelo thuba ngoba asifuna umuntu afeyile bese inyakaza sefeyilile, asifuna abantu aba-upgrade, abantu abaphase kuse-early. Dokotela Webalo siyabonga kakhulu. Konje uthe ibandla yini igama lalo? Facebook ibandla ukhonza kulona. Oh, i-Christ in Me Bible Church elapha esikhaweni kubaba uPI Thelezi. Kusho kumanje nje khona inkonzo nje ziyasha, ngiluzile nje kodwa kusasa cishe ngizojoyina enkonzweni. So abantu siyababa manje ukuthi beze lapha enkonzweni bezodumisa. Siyabonga kakhulu. Baba siyabonga kakhulu nathi. Lolu hlelo bulethulelo yezemfundo kulomsakazo ukhozi FM, SABC Education, enriching minds, enriching lives. Khonos ngazaba Cela simdedele afundile. Okay. Uthumbeza sibonge kakhulu.